Ukephandle yini ukuthi kungani abanye abantu, noma bengafundi kangako, bengabi nokuxhumana, noma ngokuthandwa yithamsanqa, bethola umphumela wokuba amamiliyonayiri, kuyilapho abanye behamba impilo yonke besebenza kanzima kodwa bephuma bephukile. Kuyiqiniso ukuthi ukuceba akuhlangene nokusebenza komzimba, kodwa kunokusebenza kwengqondo. Kubukeka njengokungaqondi kahle, akunjalo? Kodwa-ke, ngicela ungilalele kuze kube sekupheleni. Ngithole, eminyakeni engaphezu kwengu-60 yokufunda ingqondo yomuntu, ukuthi kunezindlela ezithile ezisetshenziswa ngabacebile, futhi akukhulumi ngakho. Lezi zindlela aziyona izinto ezenzakalayo kubantu abaningi, kodwa zenza umthelela empilweni yokuphila kwezezimali yabantu nsuku zonke. Futhi namuhla ngizovula lokhu kuwe. Iningi alizeleliwe ukwenza lokhu. Wake wazibheka esibukweni futhi wazibuza, kungani ngingakabi ncebe? Iningi alizibeki kahle le mibuzo. Uyazi ukuthi kungani? Njengoba sikhuliswa ukuba siqonde ukuthi imali itholakala kuphela ngokuqhuba umsebenzi onzima, siyikhohlwa isisekelo sangempela, indlela esizibheka ngayo. Ngithole lokhu ngendlela ephakeme kakhulu. Kwakukhona isikhathi lapho ngangihola amadola ayizinkulungwane ngomonthi, okungaphezu kakhulu kunabantu abangiphakathi, kodwa ngangihlala ngiphukile. Yebo, imali yayingena esangweni esikhulu bese iphuma esangweni elikhulu. Kwakungakhathali ukuthi ngangithola malini, ngangithola indlela yokuphosa konke. Ingabe uke waba nesikhathi esinjalo? Wake wathola ibhonasi, ukwandisa umholo, noma okungazelelwe ukufika kwemali kodwa emva kwesikhashana, ubuye endaweni efanayo? Mhlawumbe uhleka ngalokhu. Kodwa-ke, kuyinto eqondile. Lokhu kuyindlela engenakubona. Iphathelene nomqondo wokuphindaphinda. Ngoba ngaphakathi kwethu, sizobuya njalo ku-thermostat yethu yezezimali, lolu hlobo lwezinga lobuhle lwezezimali esikholelwa ukuthi silufanele. Futhi lokhu kungenxa yokuzibheka kwethu. Uma uzibheka njengomuntu ojwayelekile, noma umuntu ofuna nje ukusinda, noma omunye othi akakwazi ukuthola imali, khumbula ukuthi kuzoba kanjani. Ingqondo yakho izokwenza konke, futhi ngisho konke, ukuze igcine ibeka wena endaweni leyo. Nakuba uzama ukushintsha, nakuba uzama impi, nakuba ufunda kuzoba sengathi kukhona okuphosa izinzuzo zakho. Futhi leki into akuyena. Izithombe ezinhle zisebenza njengomfanekiso ongena phakathi. Ibonisa ngaphandle okukhona ngaphakathi. Futhi akekho okukhombisa ukuthi lokhu kwakufundwa esikoleni, akunjalo? Kodwa-ke, iqiniso ukuthi awusoze ufike ngezinto ezingaphezu kwalokho okholwa ukuthi uholela uma. Awusoze. Abantu abakhule bazi ukuthi imali ibhalwe amaphutha, noma ukuthi abacebile abahloniphekile, noma ukuthi ukuphila bathwala lezi zinkolelo njengezinkolelo eziyinqaba. Futhi okubi kakhulu, baphila ngokwemikhuba yabo. Wake ucabange ukuthi mhlawumbe akusikho kahle usho ukuthi ungaphumeleli. Lokhu kuzoba nokuhlupheka okukhuphukayo, kuzoholela kuhlukumeza. Kwakukhona isikhathi lapho ngihlangana nomuntu omuhle kakhulu owayenezizathu eziningi kodwa ehluleka ukuhamba kwezindaba ezinhle. Wazilungisa njalo. Ukuthola okokuqala kwenziwe phambilini hamba. Futhi lehlazo lagcwala kwizinkolelo ezazitholakala kusukela ebuncaneni, bethi ngiyisikhumbuzo esivela e-Ontario, nokuthi ngeke ngibe lutho. Nginqobe lokhu. Nsuku zonke lapho ngivuka, ngangibheka esibukweni bese ngisho, ngiyimanje yeziqhamu. Ngingumuntu ocebile. Ngifanelwe okuhle kakhulu. Ekuqaleni kwakubonakala kuhlekisa. Kodwa ngiqhubeke. Futhi ngokuhamba kwesikhathi ngiqale ukukholwa. Futhi uma ingqondo ikholwa, umhlaba uyaphenduka. Futhi lokhu akuyona imilingo. Kuyisazi sokusebenza kwezitho. Ucwaningo olwenziwa yiNyuvesi yasePennsylvania luhlongoza ukuthi indlela umuntu azibona ngayo ngokwakhe ithinta ngqo amandla akhe okwenza izinqumo zezimali ezihlakaniphile. Isithombe esihle ngokwakho izinqumo ezithembekile imiphumela engcono. Manje ngicela ungitshele, ukephi isikhathi esiningi sokuzilimaza ngaphandle kokwazi? Ukephi isikhathi sokuphuthelwa ngamathuba ngenxa yokwesaba ukuthi awanele?
Ukephi isikhathi sokuphika ngezaba ezinjenge anginawo imali, lapho empeleni into oyidingayo kwakunguvumelekile? Vumela ukuthola. Yebo, vumela ukubona ukuthi ungumuntu ofanele imali. Vumela ukuba uphumelele. Vumela ukuthola. Awudingi ukuba ube umhlakaniphi. Udinga nje ukufanisa okukholelwa kuzo nezinhloso zakho. Futhi konke kuqala ngaphakathi. Ngoba imali ekugcineni ayishintshi ukuthi ungubani. Iphakamisa nje okukhona ngaphakathi kwakho. Uma uzibona njengomuntu omncane imali izogxuma. Uma uzibona njengomuntu ophumelelayo izoza kuwe. Futhi yingakho isinyathelo sokuqala sokuba nezezimali asikho ekufundeni ngotshalomali noma amabhizinisi. Kufanele ufunde ngezimpawu zakho. Ingabe ubona ukuthi ungumuntu ocebile? Uma impendulo ithi chaqala manje. Bhala le nkulumo phansi izinsuku ezilandelayo. Ekuseni, ngingumuntu ocebile. Ngifanelwe ukwanelisa. Phinda kuze kube yilapho kuvela njengeqiniso. Ngoba uma kuvela njengeqiniso kuzozoba iqiniso. Lokhu kuyisiqalo sangempela. Konke ofuna sekukhona ngaphakathi kwakho. Udinga nje ukuthi uphume ukuzihamba kwakho. Manje, ngicela ungitshele, ulayo yokubona emqondweni komuntu opheleleyo. Sibephuma umgwaqo ngobugovu ezithokozisa yokuthola ebholweni. Ngaqala ukuqaphela ukuthi yonke inkinga kwakuyilokho okukhombisa uhlelo lwezinto. Kwakungathi umhlaba ungangibonisa ukuthi kufanele ngihambe kuphi. Leshintsho elilula emcabangweni lishintshe ngokuphelele indlela engibuka ngayo izinto. Ngemuva kokuhluleka okokuqala engihlangabezana nakho, ngasungula ibhizinisi elisha, elaba sekukhipha esinye sezisekelo ezinkulu zalokho okwaziwa namuhla njenge-Proctor Gallagher Institute. Kwakungathi ukuphila kwakungihlola ukuze kubone ukuthi ngabe ngikulungele yini isigaba esilandelayo. Futhi lokhu yikho okungahlukile. Ngenkathi abaningi behlulela izinkinga, befuna izizathu abacebile babhekana nazo. Bayazi ukuthi zonke izinkinga ezixazululiwe zandisa inani abahlinzeka ngalo emhlabeni. Futhi uma ukhiqiza inani elikhulu uthola imali enkulu. Bheka nxa zonke izimpahla ezinkulu zavela ezintweni ezinkulu ezinzima. UWright Hoffman waba neLinkedIn ngoba waqonda ukuthi kwakunzima kangakanani ukwakha uxhumano oluhlakaniphile. UHoward Schultz ukhulele endaweni enezimfuno ezinzima, wabona ukuthi abantu abaningi babenokufuna indawo ebahlinzekela isibindi nendlela yokuthokozisa. Waqamba iStarbucks kuleso sikhubekiso. Babheke izinkinga njengamabhuloho, hayi njengezindonga. Futhi wena, ukephi izinkinga zakho? Ingabe ucabanga ukuthi othile osenecala lamuhla akazange abe nemizuzu yokungazethembi? Yebo. Uhluke kuphela ngokuthi abantu abanjengoba babengephosile. Baphinde bazisebenzisa wonke amaphuzu akhulisa izikhungo zethu. I-injini ebomvu ku-dashboard tester. Kepha wena, iningi labantu livumelana ngokuthi izikweletu zisonza engqondweni. Bachitha usuku lonke bephinda izibalo, bekhuluma ngezinto abazidingayo, bejolise izinto ezingekho kubo. Bese bebuza ukuthi kungani impilo yabo ingashintshi. Kodwa ngizochaza ukuthi kwenzekani. Uthumela isignali, ungalokothi. Futhi umhlaba ongahloli uphendula nje konke okuthumele. Ingabe ukhumbula usuku olubi oluqala ngento encane engalindelekile? Mhlawumbe uphuthume ibhasi noma uphonsa ikhofi ephusheni lakho. Futhi kusukela lapho konke kuqala ukuya phansi. Yebo, kulokho kungumphumela wokuhamba kwakho. Manje lalela lokhu okuphambene nayo kuyaphumelela. Lapho uqala usuku ngenkazimulo, ukufunda nenkumbulo yokucabanga ngobuningi izinto ziqhubeka kahle. Amathuba abakhona. Abantu abafanele bafika. Lokho akuyona ithuba. Kuyisivinini. Omunye umuntu ungitshele indaba engingasoze ngiyikhohlwe, indaba kaJoh. Wayengumshayeli wombhoshongo. Wangibhala incwadi wathi uyayithokozela ama-audio ami nsuku zonke ngesikhathi ehamba emigwaqweni. Ukephi wathi ekuqaleni, konke bekungathi kufana nokuphosa kodwa waqhubeka nokulalela, waqhubeka nokucabanga.
Wayecabanga inkampani ayefuna ukuyakha, uhlobo lokuphila ayefuna ukukuthola. Emva kweminyaka emibili, wayengasekho umshayeli wombhoshongo. Wayenefloti yakhe. Waphendukela edolobheni elisha. Ushintshile impilo yakhe. Ushintshile imisinga yakhe. Futhi ungacabangi ukuthi wayenalo inhlanhla oxhumana naye noma imali etholakalayo. Ukuthatha isinqumo sokukholwa ngaphandle kokwazi ukuthi kuzokwenzeka kanjani. Futhi lokhu kuyahlukanisa phakathi kwabo abaphumelela ekuchumeni kanye nalabo abahlala endaweni eyodwa, ukwamukela ukukholwa ngaphambi kokubona. Awudingi ukwazi ukuthi izinto zenzeke kanjani manje. Udinga nje ukuhamba ngokuhambisana nalokho okufisayo. Ufuna okukhulu? Khawuhlale kude nokukhuluma ngezinkinga zezikweletu. Ufuna impumelelo? Khawuhlale kude nokuphindaphinda ukuthi anginayo isikhathi, angikwazi, isimo sisinda. Ngoba wonke amagama, wonke imicabango, yonke imizwa izingcezu ezithumele. Ucwaningo olwenziwe eNyuvesi yaseCalifornia lukhombise ukuthi abantu abaneziqu zokubonisa izifiso ngosuku nosuku bethuthuka ukusebenza kwabo kanye nokuthatha izinqumo ezimayelana nezimali ngama-22. Lokho kusho ukuthi lokhu akukhona nje kokukhuthaza. Kuyisithombe sezingqondo ezisebenzayo. Manje, ngicela ungitshele ukephi uzame ukuphila sengathi izinto ofisa ukuba zibe yiqiniso zibhale ngokuzenzakalela. Iningi labantu lithi yebo, kodwa baphila sengathi abakholwa kukho. Bacabanga njengabanothile, kodwa baphila njengabampofu. Bakhuluma ngezinguquko, kodwa bazithinta ngezindlela ezincane. Bavuma ithemba ekuseni, bese beqala ukukhuluma ngaphambi kokuphuma. Lena ayihlangani. Lena kuphikisana. Futhi lapho kukhona ukuphikisana akukho okutholakala. Kukho izithiyo. Uma ufuna ukuthi imali ifike kuwe, kufanele uqale ukuziphatha njengomuntu osevele enayo imali. Lokhu akusho ukuthi kufanele uchithe okungakatholakali. Kusho ukuthi uzwe ukuthi kuzoba kanjani uma ungayithola, ukhethe imicabango yomphakathi, uhlabelela imicabango yakho ngezithombe ezingamaphutha, bese uphonsa imivimbo efanele. Unakho ukwenza manje. Uma uvele phambili, ngaphambi kokuhlola i-SMS, phumula izinkinga ngezimpawu izinsiza zakho. Umbuzo akukhona ukuthi ukunaka kwethonya kuyasebenza yini. Umbuzo uqobo uthi, usebenza ngokuhambisana naso noma ubephikisana naso. Cabanga ngalokhu. Iqiniso lakho lamanje liyisithombe esiphelele salokho osivumele ukuthi sizwakale. Futhi uma ushintsha lokho okuphakathi okukhona ngaphandle akunakho ukukhetha ngaphandle kokushintsha futhi. Lokhu kuyimiso. Futhi imiso ayiphuthelwa. Ukephilela ukuthi abantu abakhuluma kakhulu ngokwenza imali ngokuvamile bangabantu abanemali eningi. Ngenkathi labo abavela bengakhathali kakhulu ngayo, baphila benza amabutho ngendlela ethule. Lokhu akuyona ithuba. Le mithetho ethule yezezimali, uma uqhubeka ujolise imali, yehla. Kodwa uma uqala ukunikeza inani, imali izoqhubeka ngokufuna. Lezi zifundo zashiwo kimi njengombhidlango ekuqaleni kohambo lwami. Kwesikhathi eside, ngangicabanga kuphela ngempela imali. Ukugxila kwami kwakungokuthi, ngingawenza kanjani imali eningi? Ngingawenza kanjani imali eningi? Ngithathe kanjani leli phutha? Kwakufana nokuzama ukugcwalisa ibhakede elinephutha. Ngisho noma imali ifika, ayihlali. Kwakufana nokuzama ukugcwalisa ibhakede elinephutha. Kwakungafika kuphela lapho ngishintsha umbuzo lapho konke kwaqala ukuguquka. Esikhundleni sokubuza, ngiyazitholela kanjani imali eningi, ngaqala ukubuza, nginganikela kanjani ngezinga elikhulu leli inani. Kuyinto nje umphumela, futhi lokhu kuhlukile konke. Ngoba imali ayiqali zontanga. Iwona umphumela ongezansi wenani olukhonjiswe. Uma uphila njalo uhlala uthengisa nje okuthile ukukhipha imali ngesikhashana abantu bazizwa. Imakethe izizwa. Futhi udala isithiyo esingabonakali phakathi kwakho nemali. Kodwa uma uqeda impendulo emhlabeni wonke, wenza ukuphila komuntu kube lula, unikeza into ethize eyenza inguquko, kungakhathaliseki ukuthi kusemkhakheni omncane, imali izoba nomphumela ophumelelayo.
Njengoba bekufanele ubone isibonelo. Ngikhumbula isikhathi lapho ngacelwa ukuba ngiphendule omunye umhlangano. Ngaleso sikhathi imali yami yayingaphelele, cishe imali yama-10,000 za. Kodwa ngalobo busuku nginikela konke enginakho. Ngihamba kude. Ngaxoxa ngokwenhliziyo. Ngibonisa izindlela zangempela. Ngisize abantu baphinde babone ikusasa elihlukile. Ekupheleni kwesigcawu, omunye umuntu ophesheya kwami, ethintekile, wathi, "Usishintshele impilo yami. Ngifuna abantu abaningi ukuvumelana nezikhathi." Ngezinyanga ezilandelayo, le ndoda ivulelwa oxhumanisayo eshiswayo kokulandelezo olusha. Kwakuvula umkhumbi. Okwekuze kuphela ngesikhathi izinto zihluleka emakhazeni. Mhlawumbe kukulalela, ukuzwelana, noma isipiliyoni. Uthengisa izinkwa emgwaqweni. Ungawushintsha kanjani lo mhlangano olula ube isenzo sothando? Ube into ekuhlukanisa nabanye? Usebenza ku-inthanethi, uthengisa umkhiqizo, noma wenza okuqukethwe. Ungayiguqula kanjani impilo yabantu abalandela wena? Akukhona ukube ubengcono kunabo bonke emhlabeni. Kuziwa ekunikeleni okungcono okuvela kuwe ngokuzinzile. Ngokuzinzile. Umhlaba usesha abantu abazinikele kumagugu. Futhi ulambile izixazululo zangempela. Uma uba omunye walaba bantu, impumelelo yakho izoba enkulu. Futhi nazi isikhumbuzo esibalulekile esinguye umuntu omncane kuphela okwazi ukusho, ukugxila kuphela kumali kuphume esesabeni. Isaba sokulahlekelwa. Isaba sokuhluleka. Isaba sokungatholi ukuqashelwa. Kodwa uma uphilisa lezo zinkinga, uma uqonda ukuthi impumelelo ikhipha impumelelo, ushintsha amandla lapho wenza zonke izinto. Futhi impendulo, umngani, izoba imiphumela eminingi. Ngakho-ke, lapho uzwa ukufisa ukwenza imali mhla, phefumulani. Futhi ubuze wena, ngingaba kanjani usizo olukhulu? Ngingakusebenzisa kahle kanjani? Nginganikeza kanjani inani elikhulu ezimpilweni zabantu? Lona umkhiqizo. Ngoba imali ilandela njalo inani. Futhi osemthethweni ngalolu hlobo lwezinto akadingi ukulandela. Angithi angikhulumi ukuthi kufanele uphume emndenini wakho noma kubangani bakho, kodwa engikushoyo ukuthi kufanele ukhethe kahle ukuthi uzothola kuphi ukunabo. Ubani ozolalela izeluleko zabo? Ubani ozoba ngumzekelo wakho? Ufuna ukuchuma? Chitha isikhathi esiningi uzolalela abantu asebevele bahloniphekile. Ufuna inkululeko? Khuluma nabantu abaphila leyo nkululeko empilweni yabo. Ufuna ukuqala ibhizinisi? Funda kubantu abaye badlula kulo msebenzi. Namuhla, awudingi ukuba wazi laba bantu mathupha, kodwa kufanele babe khona engqondweni yakho. Lokhu ungakufeza ngezincwadi, amavidiyo, izifundo ezijulile, ama-podcast kanye nemiphakathi. Namuhla, kunokutholakala kulula kunanoma yisiphi isikhathi. Kodwa nazi izixwayiso, kungenzeka ukuthi kuzodingeka wenze izinqumo ezinzima. Kungenzeka ukuthi kuzodingeka ukuthi uthi cha ezingxoxweni ezijolene nezehlakalo, ezepolitiki, izingxoxo, izinkinga nezinsizi. Kungenzeka ukuthi kuzodingeka uphume kubantu obathandayo, hayi ngoba awubalulekile, kodwa ngoba kufanele uvikele ingqondo yakho. Ucwaningo lwe-Harvard School of Public Health luveze ukuthi ukuhlala phansi nabantu abanenhloso ebuthakathaka kungakhuphula ingozi yokuthola izinkinga ezifana nokukhathazeka nokudangala ngokuphindaphindiwe kuze kufike ku-TT4. Manje, cabanga ukuthi lokhu kuthinta kanjani imiphumela yakho yezimali? Ngakolunye uhlangothi, ucwaningo olufanayo luveze ukuthi abantu abavumelanayo nemithombo yokusekela enempilo banethuba elikhulu lokufeza izinhloso zabo zomuntu siqu nezomsebenzi ngokuphindaphindiwe ezingu-42. Ngakho-ke ngiyabuza, ukephi isikhathi sakho? Ubani ofaka izifiso zakho? Ubani ofaka izinhlelo zakho? Uma lezi zinto zihleka ngawe, mhlawumbe isikhathi sokushintsha itafula. Uma lezi zinto zithi lokho kungumbuzo, lokho akusebenzi, lokho akusiyo okwedlulele njengezethu mhlawumbe ngenxa yalesi sizathu awufinyelelanga lapho. Kodwa lo msebenzi awuhambi wedwa. Udinga izinto ezifanele. Izibonelo.
izithombe ezihle. Futhi uma ungeke uthole umuntu ozoba yinto yakho eduze kwakho, ngithi, yiba yilelo zibonelo. Futhi kusukela lapho umhlaba uzobaqhakambisa abantu abavumelanayo. Lona umthetho omunye omude kakhulu wokuhlala uvuma, awutholi okuthandayo, uthola okungakwazi ukusizakala. Futhi ukulungiselela kusho ukufaneleka, izindawo zakho, imiphumela yakho. Qala namuhla. Cabangela nabani obeka isikhathi sakho, imithwalo yakho, imicabango yakho. Uma kufanele ukwenza ukuhlanzeka, enza. Ingqondo yakho iyavuma kahle kakhulu ukuthi ikhishwe izinkulumo ezingafanele. Khumbula, abaningi bayakhetha ezilungile uma bekhuluma nabo. Bahamba ngaphandle kokuhlola kwabanjwa ukuthi babangeminingi baphansi kwendawo ngaphakathi.